asethibele kuwina enye yama-appliance asekhishini edivaya ayisiphithi samarandi. Thenga amasobho eKno amane uwhatsappele ku-064 812 9641. Yenza izinto ezingqo ngeKno kunembandela. Right now sekuqondile la ngiyami nayo kulungile sekukahle yonke into manje ake sikukhumbuze umlaleli ukuthi shilo ukuthi sikhona ezinkundleni zokuxhumana ufuna ukusikela ejikayo kanti ke sibukhoma kumanje kwikhasi lethu le-Facebook izindaba zomphakathi Ukhozi FM ngathi uyilalele le ngxoxo ube uyibukela bukhoma so ukusakhuluma udaba lwaseDalton Macingwane ukhathaza kakhulu la into yenze ngoFebruary le kwashayisa ingane ezintathu okay bekungenye izinto ebengifuna ukuthi sikhulume ngayo kodwa ngoba ususheshe wangena kuyona ngifuna ukuthi ngiphazamise kuyona kakhulu so umlimi uyaboshwa emva kwalokho uyobhacisa eBhalitho bazi bangithumelela ivideo wathiwa nangu lo uyobhacisa eBhalitho kodwa ubulela izingane zabantu abathathu. Yebo bengisasho ukuthi iyasikhathaza lento ngoba iyabonakala namhlanje ekuseni sihleli 3 hours eqale ndehleli sonke nje cluster le justice system umuntu obekhuluma ngokwe-report bekumphathiswa wa correctional services kusho ukuthi wezamajele ngoba sithi usekuphi nohambo lokubuyekeza uhlelo lwama-parole lokuthiwa ukuxolelwa kwey'boshwa kanjalo kuzolandela-ke lokhu ukuthi bayithola kanjani abantu ibheyili ikakhulukazi ngoba abantu mase beyitholile ibheyili uzwe kamuva esenze okwesibili okungaphezulu kwalokhu ayeboshelwe khona ukuthi kanti lo muntu umgulukudu wokuqala nokugcina ngoba waboshwa emva kwalokho wathola ibheyili iy'nyanga nje ey'mbili ethi kuthiwa uyaphola useqala uyashisa futhi useza mawala uza nokukhulu okungaphezulu kwalokhu angaphandle ngakho ngebheki manje kusho ukuthi lento iyasitshengisa ukuthi hayi noma ngabe sithanda kanjani ukuthi kuthiwe siyizwe elinjanjani kodwa la kumele sibophe ngocingo olunameva sicijela lokho-ke ukuthi ukusebenza phakathi komnyango wamaphoyisa umnyango wezobulungisa umnyango wezamajele hayi akungaphumi imoya akungaphumi igundwane akungaphumi lutho ngisho umsila wegundwane ngaphandle kwekhesi la uthola khona size sabeka ukuthi umuntu aka-check ingqondo yakhe njengoba esohlelweni lokuthatha imbono kubantu iNingizimu Afrika yonke ukuthi umuntu othola iparole kumele kubhekwe ini nani and obani kumele babheke lokho kanjalo nala kujustice ngasohlangothini lwamabheli hayi abantu umnene umuntu angathola ibheli athi wazi wangweza ayoqala phansi la begcine khona kodwa izinga selinyusile manje-ke akungabi ubulungiswa kulungisele umuntu oyisigilamkhuba bese kulimala abantu aba-innocent abangenalutho hhayi nje ukuthi kugcine kanjalo kulaba bantu laba abafunwayo ngisho imoto ababeyisebenzisa ngaleso sikhathi kuthiwa bacela ukuthi hhayi ayikhululwe yakhululwa ngempela manje-ke kusho ukuthi kwakhululwa abantu zanikezwa amasondo futhi iy'gebengu manje-ke nalo omshoyo hamba wocasha eBhalitho ngoba bazi ukuthi uphula umthetho emva kwalokho usethola sebemgixabeza ngebheyili kodwa-ke asililahlile ithemba emthethweni uzobanjwa naye ibheyili ngoba icala liyangena nje maduzane manje-ke sonke sibheka amehlo ukuthi leli cala hayi abenziwe ubulungiswa yahlekisa nanokuthi uthe sekwenzile lokho sebebuya no-20,000 bathi hayi isinxephezelo lesiyanikhalisa ngalo 20,000 iy'ngane zabantu besihamba phezu kwazo umthetho kwesinye isikhathi angifuni ukuhloniza lokho uyenzelela la eNingizimu Afrika makuziwa kubantu abamhlophe kwesinye isikhathi Macingwane umthetho ngokomgomo awunalo ibala kodwa umthetho ufuna ukuthi abantu abasingethe njengabaphathiswa baphinqa amehlo bame baqonde babhekisise laba okuyibona abawuphethe nabawenzayo ngoba hhayi ukuthi sifuna ukungenelela ngoba kuzothiwa osopolitiki kodwa umsebenzi wethu ukwenza lento okuthiwa i-oversight ukuthi kusahamba ngakho yini manje nje ukusho nje nami uyavumelana ngakho
kuyagwegwa kwesisikhathi esiningi uyathola ukuthi akuwona umthetho ngempela ukuthi umthetho nje but umthetho sekufakeke isawudi kwakhona ukwenzelela umthetho sekukhona kukhona nabafakelwa izinto ukuthi uma ungalahli docket uma ungathatha isinqumo usebenzisa ungabeki kanje ubeke kanje nayo imali kukhona uprosecutor lapha eMthatha osandubulawa usandukungcwatshwa nje ngicabanga inyanga ezimbili edlule ngoba wanqaba ukuthatha imali ayegwazelwa yona iu80,000 omncane uprosecutor wanqaba ngama amazwi wami emgomeni wama neningizimu Afrika wama nabantu wama nomthetho lo esiwaziyo sonke ukuthi cha angikwazi ukutotshozwa ngo80,000 maqedane ngivula amasango injustice ngama amazwi wenkohlakalo esimele sicayi somthetho sobulungiswa ngoba nje mina sengiphethe u80,000 manje ke wadutshulo lo muntu amdubulile sizombamba sizomthola noma ngabe ukuphi siyamfuna nalabo ayisebenza nabo ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi sime ngenyawo zombili manje ngoba siyabona ukuthi kuyonakala amawindi neminyango le ifuna ukuboshwa hayi ngoba kuwumthetho ukuthi uyaxega kodwa khona abawuxegisayo kukhona abawudonsayo kukhona abawudla lezi izinto ongadliwa nazo umthetho nje ufuna inkantolo leyiphatha imali kube kuphela uqonde okay so le yamadokodo abuye kuthiwa lahle idokodo alilahlekelele idokodo ngoba nakho kuzogcina egaxela abantu abaningi kwenze kanjani ngifuna ukuthi namanje kule century sisasebenzisa amapendi ekubeni ngabe si digital manje emacingwane emaphoyiseni simatasatasa sivumelana ukuthi ukushintshwa kwamadokodo ephepha kuye kumadokodo asebenza electronically kuyinto i-priority ngamamazwi kuyinto esiyifuna ukuthi yenzeke izolo hayi namhlanje manje ke kusasa mangibele ePitoli ngizobe ngihleli nabantu emva kwaloya mhlangano esasihleli kuona ne-business against crime savumelana ukuthi le enye yama projects abazosilekelela kuyo ngemali ukuze sikwenze lo mcimbi wokushintshwa kwamadokedo ukuze umuntu noma ngawukhipha u20,000 noma abu 100,000 athi unikeza iphoyisa athi unikeza bani laba abajwayele ukubanikeza kodwa kuthola lidatshulwe idocket manje uzolithola ukuthi livele likhompyutha ngeke uzolidabula futhi linjalo nje likhompyutha police station liku district liku province liku national kufana nokuthi ucolisa imali siyalapho manje kuvumelana nawe akuyona yodwa futhi insiza gcina komthetho esiphezukwayo kukhona le ama forensics uyazi ukuthi abantu uma kunamacala adinga impekepha zegazi kuthatha isikhathi singakanani nokuthi kuhlupha kangani eziyimpekepha ziyadrive la zisukela KwaZulu-Natal zegoli ezinye Northern Cape ziya eWestern Cape asayifuni leyo sesifuna ukuthi province ngeprovince ibe nendawo la kwenziwa khona lo lucwaningo lwempekepha zegazi noma zayiphi noma yiphi into esuke insalela ecaleni lalo osuke so umsola so ngolesibili oludlule besila KwaZulu-Natal eMayville labantu bakwa public works sathatha isinqumo esijuqa ukuthi ilab izoba khona ibuilding ikhonjiwe so bamatasatasa ke manje kusetapha leyo nto yokuthi kube khona ilab yesikhashana ngalesikhathi ilab izokwakhiwa lapha ePine Town yawo wonke ama forensic noma i-ballistics noma i-chemical noma i-biology impepha zegazi nanoma yiphi into ewucwaningo olusuke lifuna i-forensics so at the same time so senza impumalanga at the same time siyandisa ngoba sosayina isivumelwano lapho nonzimande mnyangweni wakhe ukuthi basinikeze ilab eCSIR senzele ukuthi lapha ePitoli sandise ukwenziwa kwalokhu kokuxilonga ukuze izinto zisheshe ngoba umthetho kufanele ukuthi usheshe umuntu akone manje kucace manje
kucace manje. Alright, no sikhulumile nozawethu ngamangali imlaleli besibanxusile ukuthi ngenxa yokuthi sinale ngxoxo ekhethekile sizovela nje sithole izindaba zokubumbana kwehora lesikhombisa ngaleyo ndlela amanqampunqampa ngeke sibe nawo ngoba segamenxa njengamanje ihora lesithupha siyaqhubeka nongqongqoshe ongaphoyisa kuzo lonke asikhumbuze sikhona izinkundleni zokuxhumana sibukhoma njengamanje uCastletle Facebook nayo le ngxoxo ngathi uyilalele ube uyibukela futhi bukhoma njengoba sinayo ngqongqoshe umnumzana uSenzo Mchunu la ohlelweni olukhethekile nengxoxo ekhethekile. So ngenkathi kade ukhulula ibalo macingwane ngesonto ledlule kwaba nesikhalo la esivele kakhulukazi kwinyunyana amaphoyisa isapho bathi yebo amaphoyisa asebenza kodwa i-recruitment ayibiqhubeka ngoba bathi sashoda kakhulu. Ngifuna ukubheka la ngoba kade ngizama ukwenza i-research encane la ngokwe-ratio yamaphoyisa kumkanjani njengamanje ngagcina kukhulunywa indaba ukuthi amaphoyisa elilodwa aliphoyisa abantu abawu-100 into engeke yenzeke leyo mna si-serious ngikulisana nobugebengu. Kungenzeka uma ukhuluma ngabantu abagcina umthetho bonke bewusekela benza kodwa ungasuba ukhuluma ngemgulukudu ewu-100 manje ke bese kuba umqanso omkhulu ephoyiseni elilodwa nabantu abanjalo. Kodwa ke njengoba sikhuluma nje awu-5,500 amaphoyisa atrainwayo azophuma ngo-August iqembu lokuqala lesibili lizophuma ngoNovember ukugcwalisela. Nakho-ke siyazi ukuthi khona abaphumayo so ukhuluma nje ukuthi bayagcwalisela kodwa ngisho ukuthi angakho ukuthi uma kuphunywa futhi nokuthi akhonto edwayo so bese selikhutha futhi uma bephuma laba sifaka abanye so kukhona okwenziwayo kodwa ibali ayivumi kahle. Amaphoyisa sewonke cishe abe la ku-153,000 emaphoyiseni okungenani kufanele abe no-185,000 noma 200,000 kuyacaca ukuthi siyashosha ngokweyibalo kodwa asifuni ukuyikhuluma sizisiqansa imthambo le ndaba ngoba akuyona isimemezelo sokubiza ubugebengu ngoba bethi amaphoyisa vele mancane siphansi phezulu ukudablisha i-effort ngalezi insiza esizama ukuyiqoqa eyizokwenza ukuthi iphoyisa lithi noma lilodwa ey'nswelabuyini eziwu-100 kodwa ukuthi ngoba uney'nsiza zokusebenza kufane nokuthi amadoda ayishumi noma amakhosikazi ayishumi kulezi gebengu kodwa eyedwa bazokubona ngamehlo kwenzeka. So sibhizike sizama ngama amazwi ukuthi noma kukhona iy'nkinga ukhumbula ukuthi enye inkinga zethu amaphoyisa azigebengu ajoyine imgulukudu ajika beyimgulukudu nawo kufanele ngabe alekelela umbuso ukuthi uchume usimame ekulweni nobugebengu bese kuba yibona njengoba sikhuluma ngontshontsho kwamadoketi sikhuluma ngokudutshulwa ko-prosecute ubugebengu lobo obukhona kwesinye isikhathi-ke buze kuthinta amaphoyisa ngqo ngaphakathi akhona nje sathi sandu kwa-recruiter isaqedele ngithi 3 months base betholakala sebesebugebengini nabafana abathathu asibabophanga sabagilela umhlolo baphakathi njengamanje so nabanye bayaboshwa bemanamacala ngaphakathi ngakho-ke asihleli simatasatasa kodwa umyalezo othi uyabona ubugebengu ngokwey'balo zethu buyehle eNingizimu Afrika noma behla-ke ezingeni lakho ubugebengu bona busephezulu kodwa iy'balo ziyehla kusinikeza inkomba lokho ukuthi amaphoyisa athanda ukuqinisa igrip yawo ebugebengweni futhi kuyabonakala kodwa kukhona igap yokuthi uma uphuma la ungathi udriver uma ubona umuntu eyoshaya iwindi lo munye umuntu emotweni antshontshe iselfoni abaleke bese uthi Umchunu uthi buphi ubugebengu obehlayo ngoba kade ekhuluma manje kodwa nasi isigebengu sishaya iwindi manje ke ngiyakuvuma lokho ukuthi buyehla ubugebengu kodwa ikhona into ethi sekufuneka ukuthi behle nasemgwaqweni behle nakwamakhelwane la esihlala khona kubonakala ukuthi kuclean zikhona-ke izinto ezizama ukuzenza ukukhombisa ukuthi asidlali manje asizukushiya sikhala sokuthi lapha-ke kungenxa y'namba ngenxa yani siyaqinisa simatasatasa khona iy'memezelo esizozenza emasontweni ambalwa azayo. Okay, so awucacisele la macingwane i-process ye-recruit kwamaphoyisa kwenzeka kanjani
ngoba kwaba khona isiphakamiso sokuthi akwazi ukuthatha uqiniso mbili ebevele ihluphela lapha eMgcawaba ebamba abantu inkunzi ngoba yibo labantu laba othi ibarecruitile kwangaphela nonyaka sebephakathi ngoba isigebengu sidawu sozwashintsha sesisohlala lesigebengu Kusummit lapha ePitoli lekade ikhona izinsuku ezintathu kwaxoxwa kabanzi ngalolu daba kwaze kwafinyelela ekutheni uma ngabe urecruit ayibe khona into yokunaka kakhulu umuntu esafunda primary mangaka amacala awenze esafunda primary enziwa njani lawo macala ayithini eze high school eze ama university kwenzeka kanjani uzalwa ubani lo muntu waziwa ngane umuzi wakubo ngamamazi waziwa ngane endaweni yena nomuzi wakubo ngoba ngempela umuntu akade ehuba inkomo zabantu wonke amaqele lawo bese ukuthi ngoba amaphoyisa ayababa manje entshontshweni kweinkomo ba 178,000 abantu ababanjwe kusukela ngoJanuwari kuza manje kuphela kaMarch abambandekanya ezenzweni zomntshontsha kweinkomo abantu bantshontsha inkomo iphila imbuzi yomuntu isiqaphu somuntu siphila asintshontsha akusekhona ukutshontsha lo ukudelela okukhombisa ukuthi ufuna nje salesiqini kodwa kithi ke umuntu mayebona ukuthi sekuyashisa ngapha bese ufuna ukuba yiphoyisa kanti ufuna ukugqoka iuniform kodwa kalona iphoyisa ufuna ukuqhubha leyanto akade seyiqalile engakayifaki iuniform manje ke senza inhlelo ezinzulu zokuthi kucwaneke kahle ukuthi omunye nje kade sibamba umqeqeshi wamaphoyisa wona lawo esiwatrainayo umsolo manje ecaleni lokudlengula ade vele enkantolo uyabona ukuthi siyavimba ngapha kuyavuza ngapha kodwa asijabule siyafa ngendlela esiyimesele ngayo ukuthi noma ubani owenza into wrong sombamba asizokukhathala kokhathala bona azogcwala amajele vele agcwele manje kade sikhuluma nomphathisi ukuthi agcwele akakhe amanye amajele kodwa lemkulukuthi nje ngikhuluma ngayo efunwayo ozuthi wena tu ukubuyiwo ngabe uyahamba manje uya ejele ngikulaleli uye epolice station ngikulalelile nami ngihamba lapho ngoba laba abantu sibafuna bephila noma bengaphili sibafuna bephila noma befile siyabafuna okay uyazala mlaleli bakhuluma nathi abalaleli nakanjani soza isikhathi siyagijima la kuningani sifuna ukuthi sikubheke enye izinto ekhathaza kakhulu izolo nje lokho CIT ukubanjwa kweimoto zemali kube kuhlungu ke nokho ngoba kulesigama esikhuluma ngaso senzeke khona la KwaZulu-Natal kushona umuntu thube eseteksini ngekhathi kudutshulwana wagcina etholwa inhlamvu enye inkinga ehlasele la macingwane ngangithi mhlawumbe niyayinqoba ngoba bengithi ziyehla kancane izehlakalo zokubanjwa kweyimoto ezithwala imali nathi besikhatha kanjalo kodwa ngiyabona ukuthi la KwaZulu-Natal lezi gigaba zokudunwa kweyimoto ehambisa imali kuyanda okusho ukuthi kumele sibuyele etafuleni nalezi inkampani ezithola imali ngoba siyayithola indaba zokuthi ezinye zeyigameko kusekonakele kuyinkampani ngaphakathi ukhona nje enyangeni ezintathu esamthola le ngaphandle kwasemthatha sekonakele amaphoyisa esenze kwasapha kodaka la okwakwenzeka khona leyo nto kwase kutholakala ukuthi ukhona umuntu la kulesigigaba obelekelele kodwa lo muntu ubhalise enkampanini yakhe eGoli ukuthi ucela nje leave yosuku noma insuku ezimbili kanti uyogila imkhuba emthatha kanti uzohlangana nezimbi ayithuthi wabanjwa kwayisibonelo esiqanda esinzulu esikliye ukuthi no laba bantu balungisa ngaphakathi bazi ukuthi kuzokwenziwa kanjani bese beyokoleka izigebengu bese beba ingxenye yalobo bugebengu sizobuyela ke etafuleni ngoba nalezi inkampani ezixegayo emthethweni ngoba khona eziqinile khona ezixegayo bakuphi manje ukuqinisa imithetho kodwa nathi esiphoyiseni soyiqinisa
ubuhlungu obuzwa ilaba balomuntu oshonile oshiye kanjalo kungazekele buziwa yithi ngoba lo muntu ngabe uyaphila ukuba akahlangabezana nalesi sigigaba noma mkhoza lapha okuthwena uthintekile okade uMSC siyamfisela ukuthi abe nokululama maduzane kodwa ke insuku zona aziningi la sizolusibona lento iqhubeka kodwa ke siyakhona okay iyaphisa ke le ukuthi itulo libuye lenziwe ngaphakathi la usho umkhuba ubuye iphekwe ngaphakathi no sinayo ungqongqoshe wamaphoyisa ozolonke umenzane usenza umthono abalaleli bakhuluma nathi ngeke sibancishe ithuba ngoba abanye banemibuzo abanye nokho engiqaphelayo lamacingwane bancoma ukusebenza kwamaphoyisa kakhulukazi kwesifundazwe iKwaZulu Natal icon ukuthi nisayithini zabo laba basolakala leli cala lokubulawa kwalengane uma ngale so bazotholakala maduze nje umzuzu ngama20 ngaphambi kokuthi kubumbane ihora lesikhombisa siyaqhubeka nohlelo ake sizwe nje abalaleli abambalwa la njengoba uSicebi sithola ukuthi ke umuntu umhlaba ezinkantolo sicekela phansi umsebenzi wamaphoyisa elami lithi ngqongqoshe dedelana amaphoyisa abulala imgulukudu ingaze ifike ezinkantolo lapho kubaleke khona imali okay okwedlula izimpilo zethu ngizobuyela kuleli phuzu lalomlaleli ngoba khonke ngifuna ukuthi sikhulume la uMduduzi Masango uthi umbulali nomdlwenguli bayingozi emphakathini bayithola kanjani ibail amaphoyisa ayawenza umsebenzi imantshi ekhipha abantu ngebail noma umuntu ebulela okay ngicatha hamba vele ephuzweni lakhe lomlaleli siqeda umuzi kanti kuveli yena uthi mhlaba into engasiza la akuvalwe lamabail anikezwa izephula mthetho nalena yokukhishwa ngoshwele uma umuntu enikwe udile kajele akube njalo kungathi emveni kweminyaka umuntu senikwe ushwele iyona lena eyenza isigebengu zicanasa asikhulume ngaleli phuzu lelomlaleli woqala amacingwane uthi abangabe besafika kwakhona ezinkantolo ngoba bazophuma bese sikhuluma ngakho lokho ukuthi baphumile kade beboshelwe icala elicayi nokho ke angikholwa ukuthi ngiyaqhuquzela ngabo ukuthi ngoba abantu bafuna bajeze bathola igwebo ebafanele kuye kukhathaza ukubulawa kwabo kodwa kwesinye isikhathi phela isingekho into ezokwenzeka sengichaza ukuthi sesibonile ukuthi kuye kwahamba kwaxega ukuqiniseka komthetho manje ke kwenziwa abantu akwenziwa uThixo futhi akho sathana ngaphandle uma singathi labo bantu abenza leyo nto bawo sathana zikhona ngempela ikhati la khona umshushisi kumele athi ephoyiseni eliphethe idocket mfowethu ngoba sinawe ekutheni umthetho mawuqine hamba uyokrossa lo thilo awukrosanga kulombhalo wakho kule docket hamba ubeka ichashaza leli sentence olibhalile alizwakala manje ayizukulizwa kahle ngoba kwamina njengomshushisi angilizwa kahle lizokwenza ukuthi bese kulidele ekutheni lo mgulukudu uphume ngoba kungacaci kahle ahambe iphoyisa liyobhala manje esikhundeni salokho abanye abashushisi bathula nje bebona ikhala uyafika lapha uthi nama ngiboni kahle lento ebhalwe iphoyisa la kunjani ebesenza sengathi umelene nesiphoyisa kanti kufanele basebenze ama rules ahlukile kodwa inhloso yinye uza kwethu uMinister Kubai uke wayegqibeka wayenkantolo wayolalela wathola ukuthi kwelinye icala abashushisi bekhomba amaphoyisa ekhomba abashushisi khonje magistrate ama social worker sathula sabuka ukuthi akuzukuba kanjalo ngoba abantu ekuhlaleni bazi nje ukuthi umthetho alufakwa kungase siphoyiseni kungase kubashushusini kungakuma magistrate manje kungayishwa ukuthi kanti siya lapha enkantolo bese kuyophikiswana kuphikise bona labantu kufanele ngabe balekelelana ukugcina umthetho manje ke uyabona nje ke isikhathi la eMlazi amaphoyisa akabopha omunye umgulukudu udlwengula ingane manje mayesedlungule wathola ibail kwathiwa akasho ukuthi uzoya kohlala lapha manje njobe ethola le bail kufanele ngabe endaweni eseduzane la kuhlala khona lengane manje ke abeseshi address ke enye kude anoma ePortshepstone noma ku uma esephumile uyaqalaza akhuphe sakho manje
wabuyela kuyo leyo address waphinde futhi wadlongula yona futhi leyo ngane manje ke uyabona ukuthi iyiqiniso lento ukuthi abaphathiswa kusifanele ngempela ukukhathazeka njengoba abantu bekhathazekile kodwa thina unlike bona thina kusezandleni kusemandleni ukuthi siqoqe labo okuyibona abaziphathimandla sibabuza ukuthi thina sibona ukuthi akhambi ngakho sibona ukuthi akungahambi kanje sibona ukuthi akuqiniswe valani lezi ikhala nalezi ingakho kufanele kube nomhlangano uzoba khona lo mhlangano kodwa kusike elijikayo kuloko kushiwo usicebe amaphoyisa aphathe ibhamu ibhamu amathuluzi okulekelela amaphoyisa ukuthi kube nomthetho eNingizimu Afrika bayazi makufanele ukuthi isebenze bese beyisebenzisa ngaleso sikhathi ikakhulukazi kulabo abasuke bezama iphoyisa kufanele ukuthi ulibuke nangamehlo uma sekuya ngokuthi usuyalela ukuthi lala phansi bheka le noma mana noma hamba noma misa imoto noma manje ke baye bathi mase besemakhoneni labantu bese bethatha ama chance bakhiphe ibhamu kodwa amaphoyisa akafiki lapho ngiyaphinda ukuthi laba abafunwayo akubona bodwa lapho kodwa laba abafunwayo njengamanje abahambe bayelethe bona emaphoyiseni kodwa ke uma beqinisa amakhanda nalapha bakhona kulungile thina sishilo ukuthi sibafuna bephila noma bengaphili kamamazi noma befile ngoba akudlalwa la inkulu kabi lento abayenzile imbi kabi bayakhala ade ngikhuluma nontombazane womndeni wakule family eBloemfontein baphatheke kabi kakhulu benza nathi ukuthi siphatheke kabi ngaphezulu kwalokho bekusiphethe ngakho ke kufanele icace maduzana okay illegal immigrants nangumlaleli la ukhuluma ngayo le ndaba usibongiseni njalo lo uthi ucela ukubuza la ukuthi niyaqonda yini ukuthi niwuhulumeni ukuthi ubugebengu obuningi benziwa abantu bokufika uthi ngapha eGoli edolobheni abantu bafa imihla namalanga ake sikhulume le ngoba yenye izinto ezikhathazayo namhlanje undunankulu uSompisi kade lapha kwaDukuza bathola inqwaba abantu aba-undocumented kune process ukuthi abantu mabengenile la bakhishwe baphindisele emuva badeport angiboni ukuthi yasebenza amacingwane ngoba kusho ukuthi umuntu usumthumela ukuthi awuyochecka abantu bakini iholidana nje babuya futhi bazogcwala la eNingizimu Afrika kwenzekani angiqale ngakho ukufakaza ukuthi babuya bezogcwala la eNingizimu Afrika ngike ngaya lapha ePulukwane ngaphandle kwasePulukwane emgwaqweni ongena ePulukwane oxhumana neBeit Bridge samisa amabhasi lapha acabanga ukuthi ayo3 ekseni ngo6 kwathiwa abantu bonke abantu abakulamabhasi abehle sinamaphoyisa no National Commissioner no Provincial Commissioner uma sebehlile bakhuthuzwa babheka ukuthi ikhwama baphetheni naseyitulweni abahlezi kuzona lokuthi ke baveza amaphepha ukuthi athini lamaphepha bonke babuyele emabhasini abo ngoba baphethe izicucu ezikhombisayo ukuthi banelungelo lokuthi bangene njengoba bengena nje ngalamabhasi masibuza ukuthi bayaphi kwathiwa no insakavukela umchilo wesidwaba babheke eGoli laba bantu azofika abathulule laba bantu eGoli bese buyele emuva amabhasi esephethe abantu abawu4 noma kungasekho umuntu azobuya futhi ekseni sekunjalo okusho ukuthi senza into umama ayathi ukusinisa amahleza ngoba uyazi ukuthi awabona abantu amahleza kodwa uma usuwasinisa nje nawe uzukhola ukuthi asini ngoma amahleza usukudlala ngempela manje ke sisinisa amahleza kulolu daba ingakho ke sihlehlise udaba lolu lwe border management namhlanje beluphakathi lwahlehla ngenxa ukuthi umphathiswa wezasekhaya uSchreiber ubengekho kanye neBMA kodwa maduzane mhlambe ngesonto elizayo sizoliphetha lolu daba ngoba kukhona uphicixana obebukhona obungakaze buphele buqedwe obuzokwenza ukuthi ngakolunye uhlangothi siyeke lento yamaphepha alula atholakala kalula insuku zonke uma kuukuthi siqonde ukubopha ngocingo ama-borders ethu ukuthi kungabi lula nje ukuthi nombani athola amaphepha njengoba kunjalo manje ngoba ngiyavuma ukuthi kulula kakhulu ukungena kwabantu futhi baningi abangenayo
now okwesibili ngiyavuma ukuthi ezinye zobugebengu zenziwa yibo kodwa angayeki ukusho ukuthi sinathi sinezethu izigebengu futhi kakhulukazi la KwaZulu Natal buka nje lemkhulukuthi ebalekelwa embandakanya oLarado ezala eThekwini ezala KwaZulu Natal so zikhona neze laba ababulale uNdlovu oyintatheli wazotholakala sebefile kanye nesithando sakhe abantu balaningizimu Afrika bebodwa so zikhona kodwa angizwakale kahle abantu bokufika abangenancwadi zokuba seningizimu Afrika hayi siphezukalo lolo daba sizalo announce kahle uma seliqedile luyiphackage khona kufanele kwenziwe home affairs khona kufanele kwenziwe yithi no BMA ngokuhlangana nangokuhlanganyela bese kuba khona uhlelo olubonakalayo nje ukuthi ugcina nje ngokubabona benqwatshelwa ndawonye awubusababona beshaya ulayini beyophuma kuboard manje siphezukwayo lolo daba sifuna ukuthi babonakale noma ngabe umkhumbi noma ngabe ibhanoyi noma ngabe yini kufanele abantu baseningizimu Afrika babone imiphumela babone ukuthi siyasebenza futhi into esishoyo yiyo leyenzakalayo nale abayifisayo yiyo leyenzakalayo kubulala inhliziyo nomoya nobuzwe baseningizimu Afrika nesithunzi nje ukuthi uhleli la khona umuntu ochaqhazayo azabula lo muntu azadlengula umuntu kwayena kungafanele ngabula eningizimu Afrika ngoba uyenza ngesihluku leyo nto akuyena nomuntu wakubo khona into ayenzayo into engifuna sibheke le yabantu ababaqashayo labantu kungani bona bengaboshwa kungani bengathathelwa inyathelo ngoba kusho angikholwa ukuthi kusiza ngako kubopha labantu kumbophela ukuthi la eNingizimu Afrika ngokungekho emthethweni uboshwa nini lo muntu lo omqashayo lo muntu ebe engabonanga amaphepha ukuthi ula eNingizimu Afrika ngosemthethweni bayaboshwa labantu kodwa akuyona into egqamile esikwazi ukuyibona nsuku zonke kodwa kufikwe endaweni isitolo noma yini kutholakala ukuthi khona abantu ofana ngaba abekho la kodwa bakhona bayasebenza kodwa banamaphepha bayaboshwa laba bantu kodwa manje kufanele ukuthi sidonse umnyango kwaLabor sikwenze kwaziwe ukuthi wena owumqashi ebese uqasha abantu ngemgunyathi yamaphepha maye kuwe futhi vele nje kufanele kwaziwe ukuthi iNingizimu Afrika ayikusupport lokhu ukuthi noma ngabe bazoba namaphepha ukuthi kulandwe nje ngama-truck abantu abahlala bakwelinye izwe bazongena ngenhloso nje ukuthi kufuneka bazoqashwa kube senga komakhelwane eminye imizi eminye ama-countries awo makhelwane kukhona imisebenzi evaliwe okuthiwa nalolu luhlobo lomsebenzi wabantu bala mase kusele lapha nalapho usungathatha nokwenza ibhizinisi kukhona into okuthiwa lolu hlobo nalolu lwebusiness aluvunyelwe kumuntu wangaphandle umuntu wala kuphela zonke lezo zinto kufanele ihlanganiswe ngiyavuma ukuthi inkulu ingozi esesayivula yavuleka kusekhona indawo la eNingizimu Afrika ufika kukhona iflag eyindawo lapha ekuhlaleni kuthiwe lapha isekuthini maye umacingwane kungasa sifile akuzukwenzeka sizobhoncola lama flag kanye nalabo abawafakayo kodwa ke siyalungisa basinikeze nje isikhashana abantu baseNingizimu Afrika okay so a country within a country kwenza bayisho lento baziwe nje ukuthi noma abila iPoint noma abela eSt Andrews nakwezinye ingxenye amanye ama-provinces basitshela abantu ukuthi lapha ucishe ukalibhadwa kodwa la eNingizimu Afrika kuthiwa akalibhadwa nje kusho abantu basekuthini okusho ukuthi kusuke kukhona-ke okungahambi kahle uma sebesho njalo sebedalibhadwa sebesikaza amaphoyisa ngejozi sebesikaza i-law enforcement yonke uma-ke sibadedela ngembobo ukuthi ke bafike la khona bedeclare ukuthi abathinteki hayi kobe sekuthi siyayidayisa-ke eNingizimu Afrika iyahamba siyabezwa abantu bayakhuluma siyavumelana nabo ukuthi isikhathi sifikile
kuboshwa inja nogogo maduzane. Okay. Yeah, ngoba iyakhathaza kakhulu le. Angikwazi ngasuka nje ngomhlaba ngiyomisa iflag kwelinye ngenza isibonelo eDRC ngithi hayi sekuyi-area yethu leya asinandaba ukuthi ngithini. So ngicabanga ukuthi ezinye izinto ey'khathaza kakhulu. So bayancoma-ke abalaleli lamagcingwane ikakhulukazi le yamalab ngoba bathi ama-DNA yabe ethatha isikhathi eside kakhulu. Kunemindeni engakwazi ukufihla ngesikhathi kuthiwa kusabambezeleka i-DNA thothi kuphela iminyaka emithathu senahlala emanzini naze nakhohlwa ukuthi nake nashonelwa ilunga lomndeni. So bayancoma kakhulu le kade ukhuluma ngayo. Isikhathi asivumi macingwane ngicela nje ukunikeza lemizuzwana emibili sigoqo. Ngokwezibalo zethu lezi ze quarter 4 njengoba kade usho okuyinyaka wonke wezeyimali kuyasicija kusinikeza ithenjana kusibonisa ukukhanya ekugcineni ukuthi kukhona la esibheke khona futhi nokuthi kanti amaphoyisa anawo amandla okwenza ukuthi izibalo zobugebengu zinciphe noma ngabe kuthatha isikhashanyana kodwa sekusikhombisile. Yingakho ke sithi asingabe sayeka-ke lolunyawo oluphezulu kwe-accelerator sesolufaka lushone emafutheni senze. Yingakho nje sizohlangana ngolwesibili siyahlangana ngolwesihlanu namaphoyisa aphezulu ngoba siqonde ukuphetha le ndaba yokumemezela izinto esizozenza ukuqinisa umthetho eNingizimu Afrika ngoba indaba ilapha kodwa akukhona into esizoyenza sodwa soyenza neminye iminyaka kodwa futhi siyabamema abantu baseNingizimu Afrika. Ake sime ngenyawo sonke ekulweni nale mgilamkhuba ngoba igilamkhuba yizitha zomphakathi. Noma ngabe sakini kodwa wazi ukuthi ufuye umuntu ongafunwa emphakathini. Ngakho-ke abantu abagcina umthetho ngapha nomthetho ungakubo nesiphoyisa singakubo ngale yizitha zethu sonke. Asingahlulwa-ke abantu bambalwa labantu ingakho bebaleka ubusuku nemini mase bezwile ukuthi bayalandela kodwa siphezu kwabo. Okay, no ngezwa sibonga kakhulu macingwane. Siyabonga kakhulu. Siyalibonga naleli thuba enisinikeze lona okhuzini kanye nokulalela kwabalaleli. No kulungile. Sibonga kakhulu uyena lo ngqongqoshe wamaphoyisa uzolonke sikhuluma naye ingxoxo ngesonto eledlule kade ethula zona izibalo zobugebengu. Siyabonga kakhulu umlaleli baningi kakhulu abalaleli abaphawulayo. Masingafikanga kuwena kulungile isikhathi sona esingavumi ngoba kwamanje kumele sithengise. Ngaleyo ndlela siyaquqisa ukuhlela abasikubebona ndabe namisana noqiniso mfowambili yena ke obeqinisekisa ukuthi sibukhoma ikhasi lethu le-Facebook i-social media ngamanye amazwi ube uyilalele ingxoxo yethu. Siyabuya nakusasa nalo uhlela abasikubebona. Sokobusha. Wemngani usuzwile ukuthi kuna u1 million rand.